Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo emagumbini amane omhlaba ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu yena oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanemibuzo malana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuze ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje bazalwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izimfundiso nezintshumayelo ziyatholakala zonke ku YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela emngcweleni ngaso sonke isikhathi mazi uploadwa. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nikholwe ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, nikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke simshumayeza khona simfundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni onke kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe ezintulweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kepha usisindise kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo. Umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe ulizwi ozile emhlabeni waba yinyama wakhazimuliswa uNkulunkulu osemazulwini. Sheshisani bazalwane nithatha amaBhayibheli kuzo zonke indawo enizona sihambe ndawonye kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Sanibingelela abathandekayo. Ngegama lika Jesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi munye futhi uNkulunkulu, linye izwi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso. Egameni lika Jesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngobuhle bakhe ezimpilweni zethu nakulokuphila kwethu esikukho ngomusa wakhe asenzela wona zonke izinsuku ngalesikhathi sisaphila enyameni. Ukuba kungumusa ukuphila nokuvuka kungumusa, abaningi bayafisa ukuvuka abalithola ithuba, abaningi banezifiso kepha abakwazi ukuzifeza ngesizathu ukuthi uNkulunkulu uyahlela ngendlela ahlela ngayo ngeke icebo lakhe lavinjwa. Ngakho bazalwane
kunina nonke nithi nifuna ukukholwa uJesu noma nithi niyakholwa uJesu. Nginombuzo ngoba phela amabandla aphatha amaBhayibheli. Nginombuzo othi emabandleni uma ukuthi kufundiswa ngeBhayibheli, uma umfundisi noma umzalwane esukuma akhulume into engekho eBhayibhelini athi uyinika uJesu noma ke kuthiwa ke ayikho, kepha mase ivele iphikisane nezwi, ubani kumele sikholwe kuye? Izwi noma umuntu oze ngegama likaJesu, kepha angakhulumi into efakazelwa yizwi, akhulume into ephikisana nje ngempela nezwi. Uma ukuthi wena uthi uyakholwa yizwi, bese umuntu onaye ebandleni noma umholi wakho noma uza kwenu enze into ephambene nezwi, ezibiza ngekholo, eyenza lento egameni likaJesu Kristu, esimweni esikanjalo wenza njani? Uyaqhubeka ulandele lo muntu noma isenzo sakhe ukholwe yiso ukuthi silungile, noma ulandela izwi? Ngokuba ebandleni likaKristu njengamanje kukhona ukukhohlakala okukhulu okwenzakalayo, khona ubuvila, khona ubunyoka obukhulu okwenzakalayo ebandleni likaKristu. And abantu bayaqhubeka bacasuke, uze ukuthi lo muntu usibiza ngomzalwane noma uthi ufuna izwi, kepha akafuni ukukholwa into ebhalwe eBhayibhelini. Ngikhuluma nje, ngishumayela yonke into engishumayelayo ngiyithathele eBhayibhelini, kepha ngizithola nje nginabantu ababone ngazi ukuthi mina ubungcwele anginabo. Imiyalelo kaNkulunkulu iseBhayibhelini. So uma mina ke ngikhuza umoya obufebe, mina ngibonakala njengomuntu onolaka ongenalo uthando, kepha kubhalwe phansi ukuthi izifebe ngeke singene embusweni kaNkulunkulu. Uma ke kwenzeka kuba khona umbishop enabafazi ababili, mina ngithi lokho akuvumelekile, kuthiwa mina nginenkinga. Yaphi iBhayibheli isho umbishop makabe indoda nomfazi oyedwa. Uma ke esontweni umfundisi wakhe eshade wadivorce wathatha omunye umfazi, nina niyamlandela, kepha izwi lithi ke akekho umuntu ongahlukanisa abantu abahlanganiswe uNkulunkulu. Umfundisi wenu uyapromote ukuthi ndivorce esontweni, yet mina mengishumayela ngalezi zinto ngithi akuvumelekile ukuthi abantu badivorce. Uma wena ulandela umuntu othi umfundisi noma umbishop noma umpostoli eseke washada wadivorce wathatha omunye umfazi, awukwazi ukulandela lowo muntu noma ngabe kuthiwa ukufundisa ngeBhayibheli, ngokuba wenze izinto eziphambene nezwi, uzosikhuthaza vele isenzo sakhe asijustify ukuthi noma na ungakwenza. So mina ngizithola ngiyisitha ngenxa ukuthi ngifundisa ngeBhayibheli yonke into ebhalwe phansi kubantu abathi bayakholwa amakholo. So ngifuna ukubuza ukuthi kahle hle ukholwa mekuthiwa kuvela ngezwi, ngabe kwavela umfundisi wakho oqala noma udadewenu noma uma wakho lo sesibiza ngomama umfundisi, noma kwavela izwi kuqala laselikhomba ukuthi lifunani ebandleni likalizwi? Uma kuwukuthi uneqiniso uzohamba ngezwi uyohlola ukuthi lithini izwi. Lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayekuNkulunkulu, yena lowo wayekhona ekuqaleni, ukuba konke lokho khona kwavela ngaye. Manje ngiyabuza, ngizwakala njengomuntu onolaka ngokuba ngibold mengikhuluma,
Angikhulumi ngizincengele kubantu. Yes, Lord. Go statement. Hallelujah. Ngikhuluma into eqondile. Yes, Lord. Ngibiza ifosholo ngefosholo. Angisho ukuthi ifosholo ispoon. Ngibiza imfoloko ngemfoloko. Angisho ukuthi imfoloko irake No. noma ihala. Amen. Angisafuni ukushiya izono, akusashunyelwa ngezono. Meqhamuka umuntu okhomba into engesiyona kaNkulunkulu eshunyezwa abantu bathi bese ngegama lika Jesu. Mina ngirong mina. Ngoba bathi ngiyahlulela ngahluleli. Mina ngiyakhomba ukuthi ngeBhayibheli lento akusiyona. Yes, Lord. Yes, Lord. Angaze ngizishona ngokwami mina lonto. Amen. Mina ngikholwa yizwi eliseBhayibhelini. Nina nomqondo ukuthi what if uNkulunkulu umbizile? Waqala ngaye sebeba ngaka abantu abaphilile. Hallelujah. Wavele kwazoqala ngaye nje uNkulunkulu wazibombona elungile ngaphezulu kwabo bonke abantu. Ngithi mina ebandleni lika Kristu khona umoya wenyoka nomoya kaJezebel nomoya wenkohlakalo. I-corruption igcwele manje emabandleni. Amen. Amen. Mina ngikhathala ukuthi ngabe umfundisi ubani noma ngabe umpostoli ubani. Uma iBhayibheli lisho into mina ngizosho into esho iBhayibheli. Amen. Ukuthi wena uthini noma umbuka kanjani noma uthi wena nginalo uthando uwena obona kanjani iBhayibheli lona wepha engilikhulumile. Yes, Lord. Ingakho ke lona futhi iBhayibheli lithi abakwenyama banako kwenyama. Ukuba bowulazi izwi bozohlala ezweni ubheke lento esishoyo ukuthi ngaba itholakala ezweni. Kepha ngenxa ukuthi wena unqena ngisho ukuvula iBhayibheli wazikhuluma nawe nje unqena ngisho ukuvula iBhayibheli. Wagcina ufunda iBhayibheli lakho wazi izincwadi ezithize mekukhulunywa ngento ethize ugijimeka kuGoogle. Yo Googleisha. Yabona nje abantu besifazane abashumayelayo abantu bayithola kaGoogle. Abayithola iBhayibhelini. Amen. Bazama ukuhlanganisa izincwadi bakhouthe but akuhlangani ngoba ayikho eBhayibhelini. Uma ukuthi uyakholwa wasindiswa wazi ngoJesu engazange azafike kwenkqubo lakhe kepha washunyayezwa umuntu wayeshumayeza ngeBhayibheli. Mekuthi wakushumayeza ngamanga ngoJesu uzokwazi uJesu amanga lo Jesu ekemlethile oyindlela neqiniso ngeke uzumvume ngoba ufuna lo wamanga wena. Mina ngilethe uJesu eBhayibheli. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Angikhathali ukuthi abantu bangibiza ngani bangithuka bathini kwasha kwacima bakhuluma bathini anginandaba. Lithi iBhayibheli onezindlebe makezwe ukuthi uthini umoya emabandleni. iBhayibheli ilona ke esolishumayela. Yes, Lord. Yes. Nijwayele abafundisi benu abacupha isoka bebelifaka ehlathini. Mina ngizophendula izinhliziyo zamadoda namadodakazi esaziflathele umyalelo neqiniso likaNkulunkulu ngizobabuyisela uNkulunkulu ngibakhipha ngaphansi kwesandla sikaSathane. Amen. Amen. Lokho futhi ngizokwenza kuze kube sekugcineni. Amazwi omlomo awangimangalisi ngoba uma ungafakazelwa iBhayibheli angikwazi ukuthi ngizothatha wena ngikufake ephaketheni ngithi siyazwana. No. Angikwazi ukuthi wena ngizokuthatha ngithi ngizokulalela. No. Kubhlungu vele phela ukuthukwa. Kubhlungu vele ukukhulunywa kabi. Kepha ngithandayo ukuthi enikwenzayo ukugcwalisa izwi. Amen. Yes, Lord. Uthi uJesu kwincwadi yaLuka sahluko. Awucabange sengikhuluma manje into engiyenzayo nento engikhuluma ngayo sengizoyifakazisa ngeBhayibheli. Into eyenza ukuthi abantu abaningi bangabi namandla okubona izinto zikamoya anibona abangani neBhayibheli. uJesu mekhuluma nabaFarisi uthini umbhalo ufundeka kanjani? Mesho njalo uJesu aphinda athi ke kulotshiwe. Nompostoli Paul, noPetru, Yes, Lord. noJakobe bonke laba engikhuluma ngabo mebekhuluma bebhala izincwadi bese emva kwalokho behambe beyotapha lapha kwiTestament elidala begcwalisa labaprofeti nomthetho kaMose. Nami ke ngenza lokho abakwenzayo abapostoli angenzi okuhlukile. Angikhulumi mina ukuhlakanipha kwami la kwi-pulpit. Amen. Angishumayeli futhi ukuthi nina ningithande. Ngishumayelela ukuthi abantu abezwa izwi likaNkulunkulu balamukele bahlole imibhalo kanye nathi babheke ukuthi ngabe indlela abahamba ngayo iyona noma cha bese behambe ngezwi.
angishumayeleli udumo ukuthi mhlambe ke ngibe usaziwayo akeke kungisize ukuba usaziwayo lemhlabeni. Lithi iBhayibheli kuyakusiza ngani ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho. Yini oyakuyinikela ukuhlenga umphefumulo wakho. Yini ngempela uma ucabanga ingakho ngishumayela kanje angitheleli mina nginje mina. Ngikhuluma into njengoba injalo angizami ukwenzela wena ukuthi wena mhlambe ngikwenzela ukuthi wena uthanda iBhayibheli. No, uJesu azangasho samsocupha isisono. Uthambane izizwe zonke nenza abafundi. Esikoleni nishawela ama homework ngoba niyakoloza ukwenza ama homework. Nishawela ukudoja nokufika late ngokuba vele into ekunina ukuba nenkani. Inkani into ekumuntu. kuJesu ushunyayezwa indlela kaNkuluNkulu akancengi umuntu. Ulibekile izwi lakho ukuthi lowo olizwayo makalenze. Ofuna ukuphila phakathi. Nami angizange ngincenge ngokusindiswa. Kuba ngangincengiwe ngabe ngasindiswa ngaphinde ngashiya. But ngoba ngalithola iqiniso ilona elangikhulula unembeza wami okhohlakeleyo nenhliziyo yami ngumkhohlisi. Ngamukela ivangeli likaKristu mina. Angamkelanga ivangeli likaMfundisi. Futhi angihambe ngichoma ukuthi ngasindiswa ngubani. Nina bayakholwa nalokho ukuthi hayi phela mina ngasindiswa ngaphansi kwaNJ Sithole. Hayi phela mina ngasindiswa ngaphansi kwaNsibande. Akunamsebenzi. Udumo olukaNkuluNkulu. Ilento lena ke egcina seniyenza nina nithi mina angeke ngimlalele ngoba akekho nathi ebadleni. Lithini iBhayibheli? Lithini iBhayibheli? Wena nje sowuthi okamhlengi mina ngakufela yini? uKristu uhlukanisiwe yini? Mina ngabethelwe esiphambanweni yini? Mekuthi cha, yini phoya kwenza ucasuke uma sivula iBhayibheli sihlola imfundiso efundiswa umfundisi wakho. Nina nithi siyahlulela no. Uthi umbhalo kwincwadi kaPetru yokuqala sahluko 4. Sahluko 4 verse 16 and 17. Hayi ukuthi thina sixabana nabafundisi benu nomhlambe nginomona nabo no. Ukuthi babold banesibindi esikhulu sokuthi bakhuluma amanga phambi kwenu noma sebekhuzwa baqhubeke bakhuluma. Akufanele sithi sizothula. Leshe iBhayibheli bayalisiseni. You understand? Utheni umbhalo? Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu makangabi namahloni. Uma uhluphekela ukuba umKristu ungasabi. Kepha makamdumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Hlala kuNkulunkulu ngenxa yale gama lika Jesu Kristu. Ngokuba sekuyisikhathi. Ngicela uzwisise ke manje lento le. Lithi iBhayibheli ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Ukwahlulela qala kuphi? Endlini kaNkulunkulu. Ukwahlulela qala kuphi? Endlini kaNkulunkulu. Lalela, akekho umuntu engimahlulela mina ngokwami. Mhlambe ukuba umuntu benza into ngizibona ukuthi ngcono nginaye bengizosho njalo. But mina ngithi ke lithi iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 3 verse 4. Incwadi yamaRoma sahluko 3 verse 4. Khana kanye. Kepha makube ngokuthi uNkulunkulu uqinisile. Wonke umuntu ungumqambi mama. Umuntu ozikhulumela ngokwakhe uqamba amanga. And futhi khona lento lethe ngikhuluma ngendaba yasisuta dewethu uLungi lo uzibiza ngopastor ngathi mina kayena. Ngase ngifaka indaba enigma. Abantu abavula imbhalo babona lento engifundisa iyona. Bagijimela ukuthi nje ngithe uenigma. So igama la enigma sebebambelele kulona. Ngithi mina uenigma okunye akushoyo kuyiqiniso. Okunye akushoyo kuphikisana neBhayibheli angikhathali uma ngabe kuthiwa isambulo. Kepha uma iqiniso likaNkulunkulu lavama ngamanga ami kube inkazimulo yakhe ngisahlulelelwani na? Yini pho engenza ngahlulelwe yinina nithi mina ngidinga umoya ingcwele ekubeni iBhayibheli liphambi kwethu. IBhayibheli kuthiwa yonke imbhalo iphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. So uma yonke imbhalo iphefumulelwe uNkulunkulu why pho bengivula phansi ngithi mina into ekhulunywa umzalwane uEnigma loyo nto iphambene nezwi. Kanfanele ngithini ngihlebe? Kwenziwa yini umuntu bekhuluma into yamanga nivumele phezulu? Ngoba nakuqala wakhuluma izinto eziyiqiniso noma umixa neqiniso. Ngisahlulelelwani futhi mina njengesona ngithi ke into eshiwo umuntu okunye akushoyo ku right
bathi lokho kuphambene nezwi futhi kuphambene ngekushintsha ngoba iBhayibheli liyatshela ukuthi akufanele siqhubekisane singabazalwane awukwazi ukuthi wena uzokhuluma into ephambene nezwi ade ngikhuluma le ndaba nje ngikhuluma indaba yokudla nguluku iBhayibheli kubhalwe phansi ukuthi umhlaba waNkulunkulu masidle noma ngabe yini esifice esilaheni sithenge singabuzi lutho ngenxa kanembeza manje mawuzothi wena uNkulunkulu izwi lakhe lishintshe kepha uJesu uthi ukuzogcwalisa umthetho nabaprofeti kusho ukuthi wena khona ungaqondi lapho and futhi awufuni ukuzithoba ubuzisise ukuthi awuchazi usho ukuthini uyinigma ukusho lokho kanye niyakholwa but mina mengivula iBhayibheli mina ngiyaluyiswa mina ngivula iBhayibheli ngithi no enigma phela akavula iBhayibheli mevula iBhayibheli mesakwazi ukuchaza ngokuba lalela iTestament elidala lisekelo leTestament elisha babangeke abaprofeti nabapostoli noma ngithi ngiyabapostoli bashumayele bathathe kwiTestament elidala emva kwalokho bazothi ke asidle noma ngabe yini bazothi asingeni ngokudla embusweni kaNkulunkulu kepha ukulunga we understand ukuthi mesho njalo bazothi limipha iverse ongiphi iverse ongiphe lapha kwincwadi amaRoma sahluko 14 verse is it verse 16 and 17 ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla umbuso understand lento kuthiwa umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza awukho futhi ngokuphuza kepha ungukulunga kepha uyini ungukulunga you understand ukuthi lento ifakazela ukuthi ezulwini asingeni ngokudla njengoba noJesu efakaza ngesikhathi bethi ke kwenziwa yini abafundi bakho bangagezi izandla ngaphambi kokuba badle bagcine usiko lwabantu abadala uthi uJesu nina nizikhohlakala wakhuluma kahle ngani uIsaya bazenzisi wathi ningidumisa ngezindebe ngemlomo yenu kepha izinhliziyo zenu zikude ngokuba nithatha usiko lobaba benu ninenze umyalelo nithatha umyalelo kaNkulunkulu ubuyisele eceleni Ethi uJesu asingeni amini akusikho okungena emlomeni ongelisa umuntu kepha imidlinzo yakho egcwele inhliziyo yakho engcolisa umuntu bese yakutshela ukuthi ngaphakathi kuwena khonani so buka nje ngidila neBhayibheli angikwazi ukuma la ngizishumayele mina abanye babona uPastor Gino Jennings kumina bathi ngiyakopela bayangithuka Glory to God. Do you understand ukuthi ke umoya kaNkulunkulu wodwa usebenza ngendlela efuna uyena. Hallelujah. Wena ubukayo ubuka ngokwenyama ukuba bowulazi izwi bese uhlola imibhalo. Ngokuba enhlizweni kuvela izizinto ezimbi. Inhliziyo ikhohlakele kugcwele imidlinzo emibi. Ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza ngamanga, ukuhlambalaza izinto lezo ngoba abantu njengoba lo sisi lo ulungu wayethi ke ehlekisa ukuthi ke abantu bakuthiwa bangaguni izitayela. Do you understand ukuthi lento leyo ukuzithanda isho ukuthini phambi kaNkulunkulu? Amen. Ngokomoya uma kuthiwa sigweme ukuhloba ngaphandle we understand kamoya isho ukuthini leyo nto. Uenigma uthi isitayela sedragon akakwazi ukuyichaza lento. Le ndaba yokuzithanda uNkulunkulu uyigwema ngenxa yempakamo yokuthi thina sizithanda kakhulu size senze lezi zinto zasezweni zokuzihlobisa ngaphandle sihlobisa inyama ezobhubha kanjalo namahaircut izitayela lezi ezigundwayo ziphakamisa inyama ngoba wenza into engenamvuzo kuwena spiritual kepha into enomvuzo kwamoya uthando ukuthobeka ukuthula nokuthokoza umoya oyingcwele izinto lezo zakamoya ukuthi ithanda umakhelwane wakho philisana ngokuthula labantu thethelela ababonileyo ngokuba okukhonza uKristu kulokhu uthandekile kuNkulunkulu umuntu owenza lezi zinto yabona ngikuyale mina bazalwane nina musani ukuzenza abantu abangazazi musani ukuzenza futhi
hayi nokuyazenza musani uvumela usathana ndukise sendukile bazalwane kakhulu naphuma endleleni iBhayibheli angisalifuni sekusobala ukuthi abantu abalifuni iBhayibheli thina sishumela ngeBhayibheli sizitha zezwe Buyelani enkosini. sengiyisitha nabantu abayakholwa ngenxa ukuthi ngishumela iBhayibheli akusiza ukukhowutha imibhalo kepha ungenayo incazelo kamoya Yes, Lord. le akuyona yami akuyona yakhe kaNkulunkulu uma uyizwa uNkulunkulu ekubizile uzolandela ngoba uJesu uthi ke izimvu zami zizwa izwi lami bese ziyangilandela ngokuba ungumholi wethu usihola ngezwi usiholela ezulwini amakholwa namhlanje afuna ugolozela iBhayibheli uzoya kanjani ezulwini ugolozela iBhayibheli noma mhlawumbe sasebenzele iBhayibheli ilentuzana umbuso kaNkulunkulu sensebenzele okunye mhlawumbe ingakho nizibuthela abafundisi abazonitshela izinto enthanda ukuzizwa niflathelisa izindlebe zenu eqinisweni ukuba izindlebe zabazalwane ziyabatshwa lithi iBhayibheli fanele sikwazi ukwahlukanisa phakathi kokuhlambulukileyo nokuhlanzekileyo nokungcolileyo Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Kepha uma uthathela kithina kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleliyo ivangeli likaNkulunkulu na? so thina abazalwane asizahluleli kepha yizwi elisahlulelayo liyasihlola mina ngishumela izwi elizokwahlulela onembeza babantu elika Jesu le ndaba yokuthi nina siyajaja ayisebenzi kuJesu ngokuba izwi lakhe elikhulunywayo likhuluma nonembeza benu asebebanjwe inkohliso uSathane endukisa so umuntu mekhuluma iqiniso namhlanje useyisitha sese ngokuba uthi uJesu ke ongalayo mina angimahluleli kepha yizwi engalikhulumayo eliyakwa mina ngikhuluma amazwi mina angiziphakamisi ngibe la ukuthi hayi mina ngcono kunobani hayi mina ngingashumayela kangcono kunobani ubani wakabizwanga kubizwe mina anginandaba naloyo nto lithi iBhayibheli ke lo omkhulu makabe ngomncanyana hola abantu ngokuba isibonelo ayikho into engenzela udumo lwami bengeke ngibeke ingcuphe yami impilo yami engcupheni mina ne-reputation yami ngenxa kaJesu uma ukuthi ke angikholelwa ekuvukeni kwabafileyo mina ngishumayela iBhayibheli elithi ke lapha kwincwadi yaLuka sahluko 24 verse 46 lithi ke kulotshiwe ukuthi uJesu kwakumele ahlupheke 46 Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu uJesu kufanele ahlupheke avuke kwabafileyo bese evuka kwabafileyo ngosuku lwesithathu ushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka nayo into engishumayelayo mina uphenduka kubantu babizela kuJesu kube ngukuthethelela kwezono ezizweni zonke. ngithi mina uEnigma izinto azikhulumayo nokuthi ukubizela abantu ekuphendukeni yebo ngiyavuma lo but izinto eziningi azikhulumile zingamanga ngokweBhayibheli angikwazi ukuthi ngizothi mina ngiyavuma nalelisise ngivume ukuthi ukhulume into uJesu athi ke akekho umuntu ongayazi lo yonto isibonelo nje ukuthi wathi uJesu ke uma seyibuya indodana yomuntu yokuya njengesela akekho noyedwa owaziyo isho indodana yomuntu isho ingilosi kepha uNkulunkulu kuphela owaziyo uma uEnigma eseqhamuka esethi yena uthi uJesu uzokubuya ngesabatha ngingakuthatha kanjani lokho ekubeni abapostoli babenoJesu bakhuluma babhala phansi eBhayibhelini bese athi umpostoli Paul ke uma qhamuka omunye umuntu eshumayela ivangeli engesilo makabe ngoqalekisiweyo noma ngabe kuthiwa ingilosi evele ezulwini noma ngabe kuthiwa abapostoli uqobo lwazo manje ke kwenzeke kanjani ukuthi thina sigijimele ukuthi hayi uNkulunkulu mambulelile kanjani
lithi iBhayibheli akukho noyedwa owaziyo. Akekho futhi ongazi. Kepha uma ukungalungi kwethu kubonakalisa ukulunga kukaNkulunkulu, siya kuthini na? Imbala uNkulunkulu ungongalungile yini? Owehlisa ulaka na? Yabona mina Ngikhuluma okomuntu. anginankinga mina nezinto enizishoyo ngami, but into engikhathalelayo ukuthi izinga lokungazi kwabantu abangamakholwa abasindiswe ngevangeli oplastic nosweet, abantu abangasindiswanga uJesu. So abanawo umoya okwazi ukwahlukanisa nokuhlola ukuthi lokhu ngekwembhalo ngabe kuyafakazelwa yini izwi. Uma lisho iBhayibheli kuyafika abantu abayotshela abantu ukuthi mabangakudla ukudla, baye ukudla okuthize. Mase qhamuka uElic mazothi ke iCoca-Cola ingaphuzwa iWhite Star iLucky Star. Mase nizothi nina niyavuma ukuthi wambuleliwe. Kepha iBhayibheli likhuluma into ayenzayo. Angidili noElic kuphela, sengikhuluma nangabo umama umfundisi laba obafundisayo emabandleni nabafundisi abagcoba abantu besifazane. Akekho umuntu ozothi uyakholwa bazalwane. Awucabanga umuntu ongaphandle ethi uzokholwa. Ngelinye ilanga usethola iBhayibheli ibhalwe kanje usiyabuza ukuthi hawu lithi iBhayibheli why pho lo muntu eshumayele umuntu wesifazane ngabe uthulile ebandleni. Mase nyawaqamba manga nithi ubiziwe ugcotshwe uNkulunkulu. Sho ukuthi iBhayibheli linamanga. Nangu umbuzo wami. Sikuphi isidingo sokuthi siphathe iBhayibheli? Sisakuphi isidingo sokushumayela ngeBhayibheli? Ngokuba abantu besifazane baphathe iBhayibheli bashumayela ngalo kepha bavumela ukuthi bafundise. Abantu banezambulo ziphambene neBhayibheli, abantu bakholwa nezambulo abafuni iBhayibheli. Ushumayela izinto ezikeBhayibhelini uvezela abantu iqiniso likaNkulunkulu uyisitha kubona. Usangqineleni iBhayibheli. Ukuthi ngifuna ukuniveza nabantu enikholwa amanga ukuthi izwi anilazi futhi anilifuni. Nina nje animfuni uJesu. Uma bomfuna uJesu bozohlala ezweni. Mina ngafika umuntu ethi unesambulo esithini anginandaba mina. Ngiyazi ukuthi izwi lingigadile. Amen. Sifuna ukusaba ukudla. Sisaba ukuthi nokuthi bathi umoya wothando asinabo. Amen. Awukwazi ukuxolela amanga ufuna ukwayeka, usajola, uyaphinga, uyantshontsha, uyabulala, uyahleba. Kepha uthi hayi angisafuni ukuyiphuza ikhokhi ngoba nakuthe uJesu ungayiphuza, angisafuni ukudla iLucky Star. But izinto ezibhakwe phansi eBhayibhelini. Amen. Umfundisi wakho uthi hayi ungayifaka iwigi, ungafaka amacici. Mengiqhamuka ngithi mina lithi iBhayibheli umuntu wesifazane makangahlobi ngongaphandle ngokwaluko kwezinwele nangokufaka imigexo namagolide namacici. Wena basubona mina njengomuntu engazi ukuthi mina ngikuhlaza noma nginalo uthando. Kepha nali iBhayibheli phambi kwakho. Uthi uHosea sahluko 4 from verse 1 nje uzokala from verse 1 sahluko 4 uHosea ngifuna ukwehla nawo lencwadi le. Ngifuna ukunivezela ukuthi uNkulunkulu yini ayibonayo phakathi kwethu. Yini enzakalayo njengamanje kulomhlaba esiphila kuona. Hosea 4:6. Hayi sudlulile kuHosea kwethu. Abantu bami ngithe mina sa Hosea 4 ngase ngithi mina ufuna uverse lokuqala. Yizwani izwi likaNkulunkulu. Angenizwe ke izwi likabani? LikaNkulunkulu likaJehova. Mina ngihlezi ngikhomba iBhayibheli njalo. Akukho engikhuluma ngokwami. Kepha abantu babona ukuthi nginomona mengipheqa imibhalo ngibavezela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngathi. Athi masizwe izwi lakhe. Uthi angikwazi mina ukuthi imicabango yami ingafana neyakho.
imicabango kaNkulunkulu ingaphezulu kwemicabango yethu nezindlela zakhe azifani nezindlela zethu izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini. uNkulunkulu ufuna abantu abazozwa izwi lakhe balenze hayi ontamo olukhulu. Ontamo olukhulu uthi uyakubaphika sebefika kuyena bethi ke kade senza imisebenzi egameni lakho athi hambani kumina ngokuba nina ningabenzi bokubi. Indaba ineBhayibheli nokwenza uthi into emjabulisayo uNkulunkulu ukuzwa izwi lakhe silenze. Kunokuthi siloke sisiyanikela noma siyesontweni noma siphatha amaBhayibheli noma sithi sishumayelele uNkulunkulu. Nijaha izinto ezikude. Ngokuba abantu basezweni bebembuza imibuzo anazi impendulo. Inkinga ukuthi ushumayela ngoba unentshisekelo. Ushumayela ngoba naku ufuna abantu basindiswe. Kepha awuthunyiwe ngokuba ubowuthunyiwe uJesu bezokunika izimpendulo. Kepha uJesu umekhuluma kwincwadi kaJeremiya uthi ukuba labantu bebehlalile emkhandlwini wami bama phambi kwami ngabafundisa bebezokhuluma izwi kuyilona lona phambi kwabantu bami. But thina siyathanda ukugijima ngegama lika Jesu sithi abantu abasindiswe. And then mase sithi abantu abaphakamisa izandla bamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Mase ngiyabuza ukuthi mina loyo nto eBhayibhelini iphi? Kukuphi lapho khona uJesu efundisa khona ukuthi abantu mabakaphakamisa izandla bavume uJesu basho umthandazo wezolo? Yizwani izwi likaJehova. Yizwani abantwana bakwaIsrayeli. Izwi likaJehova nina abantwana bakwaIsrayeli. Ngokuba uJehova unokuphikisana nabakhileyo ezweni. Uthi uNkulunkulu unokuphikisana. Kukhona into esingayenzi. uNkulunkulu ayifunayo. Thina sithi siyenza lento kepha uNkulunkulu uyayiphikisa. Lokhu kungekho qiniso. Ngokuba yini? Namusa. Lokhu kungekho qiniso namusa. uNkulunkulu ufuna abantu abanozwelo. Yabona ngisho ngasi usindisiwe njengamanje. The fact ukuthi unomona, unenkani, awufuni ukuxolela, unenhliziyo embi. Iyona lento lekuvalela embusweni kaNkulunkulu. Khona ukuthi usindisiwe. Khona ukuthi unikele okweshumi. Ngenxa ukuthi inhliziyo yakhe ikhulu. Neqiniso futhi awunalo. Iqiniso ulijabulela belivuna wena kuphela. Kepha belikhuza wena iqiniso awulifuni. Uthando malungabi nakuzenzisa. Uthando lethu thina abantu sigcwele uzenzisa. Nenyanye okubi. Simele ukwenyanya into uNkulunkulu angayifuni. Lalela ukuze wena ukwazi ukwenyanya into embi kumele uqale wazi ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo. Yini angayifuni. Mina ngiyazazi izinto ezibhalwe phansi uNkulunkulu azifunayo nangazifuni. Lezo zinto ngazisho ngisho ngivala amehlo ngilele. Ngoba yini ihlezi ngifuna uNkulunkulu ukuthi yini angamjabulisa ngami. So uyangifundisa njalo uNkulunkulu. Uyangifundisa njalo uNkulunkulu. And khona kunzima endleleni akwenzi lokho ukuthi ngizilandulele ukuthi hayi phela mina ngisenyameni ngumuntu. Ngizongena esihogweni uma ngingayenzi intando kaNkulunkulu. Lokhu kungekho qiniso namusa. Alikho iqiniso nomusa. Akumazi uNkulunkulu ezweni. Akukho umazi uNkulunkulu ezweni. Kukhona ukufunga nokuqamba amanga. Awucabange. So uvumileke. Ubrother Enigma wakutshela ukuthi yeka amacici namabhlungu zesihogweni. Ufika umakhelwane uzocela uyamncisha. Ufika awuhambe unginike incwadi leyo ntuzana ukuthi uJesu mesebuya ufuna kube njani mase before uye kuyona ibambe lo ncwadi inento engifuna ukuyiveza njengoba ikhuluma ukuthi ufuna umusa. Uthi ngifuna umusa hayi imhlatshelo. So nina nikhokhela abafundisi izimali ngoba naku benigqwaba. But abantshela iqiniso ngoba naku basaba ukuthi mebentshela iqiniso ngeke nisafaka izandla zenu emaphaketheni nikhiphe imali. Nika incwadi yamayelo ntuzana. Bale incwadi le yathi ngibuka manje uMathewu sahluko 25 verse 33. Ngifuna ubheke uJesu mesebuya ukuthi ufunani because lezi zinto lezi ekuthiwa siziyeke bese kuthiwa nayi into ekumele siyenze. Nina niyayekiswa izinto. Kepha ufundiswa izinto ekumele nizenze cha anifundiswa. You understand? Incwadi ngokuMathewu sahluko 25 verse 34. Yes. Khona inkosi iza kuthi kwabangekwesokunene sayo zanini nina enibusisiwe ngubaba. Yes. Nidle ifa lombuso enawulungiselelwayo. Eniwulungiselelweyo.
selokhu wasekelwa umhlaba. So ngifuna ukuveza kahle hle inhloso yaNkulunkulu ngempilo yakho nokuthi uNkulunkulu mekhuluma ngomusa nothando ukhuluma ngani. Ngokuba ngangilambile. Ngokuba umuntu melambile wena unakho uyamncisha kepha uthi uyakholwa. Angisagqoka amabhlukwe nje, angisawupenda umlomo nje, angisayifaki nozofa kepha meqhamuka umakhelwane ezocela ukudla uyamncisha. Ngokuba ngangilambile nangipha ukudla. Yes. Ngangomile nangiphuzisa. Yes. Ngangingumfokazi nangingenisa. Nina nivalela abantu bebacela indawo yokulala bacela usizo. Izinhliziyo zabantu bajaha ukuthi angisayidli waste ngoba wathi uJesu yakaSathane. Hayibo. Wena uthatha ukudla okudala usindisiwe uthi umzalwane uyokunika umuntu ukudla okudala wena udla ukudla okufresh wena. Ukhohlakala lokho. Ukhohlakala nje unenhliziyo embi kakhulu. Awunalo umusa. Ngihambaze Uthi uJesu kulomfana lo isicebi thatha konke nakho akathatha konke nakho uthi thatha izinto nazo udayise uwabela abampofu. Ngoba uyamazi nengcebo. Uthi akathatha uwabela abampofu. Hayi mina ngeke. We umuntu kumele asebenze. Akekho onqabile ukuthi umuntu akasebenze. Vele iBhayibheli yavuthi isebenze. Yapho akusho ukuthi wonke umuntu ufanele noma wonke umuntu uzoba nemali noma uzoba nazo zonke izidingo. Khona abantu abazodinga. Nami ngiyadinga. Ngiyacela usizo. Lapha lokho akusho ukuthi angisebenzi noma ngifuna ukusebenza. Akekho umuntu ongafiki kwesikhathi sokuhlupheka. Uthi uJesu enzani kwabanye abantu njengoba nani nithanda ukuthi kwenziwe kunina. Impilo leyo ezosifaka ezulwini njengoba uJesu ethi ke wozani nina abakhethiweyo bakaBaba nizodla ifa lombuso elalibekelwe nina kusukela kusekelwa umhlaba. uNkulunkulu ufuna abantu abanothando abanenhlonipho ababekezelelana nayo abathobelanayo abathandanayo abahloniphanayo abathethelana nayo uma onile umuntu. ngihambaze nangembathisa nangigula nangihamba ngisetilongweni neza kimi khona bayakuphendula abalungileyo ngokuthi Nkosi sakubona nini ulambile sakupha ukudla noma womile sakuphuzisa na. Manje uthi mesebuza ukuthi sakubona nini uthini uJesu? Sakubona nini ungumfokazi sakungenela noma uhambaze sakwembathisa na. Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na. Isiyakuphendula iNkosi ithi kubo ngiqinisile ngithi kini njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane nikwenzile kimi. So konke sikwenzayo sikwenza okuhle kubanye abazalwane. Hayi abazalwane kuphela ngisho nabantu basezweni. Ukuba nje bethi makhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu bonke ukuze bakhazimulise uNkulunkulu ukuthi ukuhamba kwethu makuveze ubulunga. Kulula ukuthi umzalwane akhonjwe emashibhini, akhonjwe emakhoneni, akhonjwe ebufebeni, akhonjwe ebuseleni, akhonjwe endabeni zamanga nokuhleba. Umngcwele kukancane uzobazalwane bencane 12 ephila impilo engcwele lo muntu lo. Kukancane. Ufakaza inhliziyo yakho. Ufika abazalwane kwa Facebook bakhuluma izinto ezihlambalazayo. Ngisho nangeBhayibheli basesha abavesi baphendule bawenza amahlaya ngoba yini bafuna ama likes. Ngifuna ukuzivezela nje ukuthi lento ekuthiwa ukukholwa ningangibuka mina ngathi ngumuntu onomono noma mhlambe ngifuna udumo anginalo udumo ngeke ngilenze lutho. Futhi anginankinga mina noEnigma noma nobani. Nginenkinga namanga. Amanga nje bazalwane angifuni ukukhohlisa ningangizonda ningizondele ukuthi ngatheni bathi nje amanga ngizowaphikisa ngeBhayibheli ngoba Enigma ngakhuluma naye private ngaphinde ngaposta futhi abantu basayida naye so ayikho into engayikhuluma ngithi mina nginenkinga noEnigma no ngiyohlezi ngikwambula nje izinto azishwezi ngoleniqiniso ngokuba ngifuna abantu babuyele eBhayibhelini bathi noma bemlalela bese babuye bazohlola imibhalo. Wena mawuthi uyakuphenduka uyarepenta anginankinga. Nibona ukuthi mhlambe uEnigma uyisitha kumina akasona isitha kumina.
mhlobo ngiyamthanda futhi hayi kancane kakhulu kepha iqiniso lona ngizolikhuluma Hallelujah. noPetru ulo uPaul Paul wamelana noPetru Hallelujah. uPetru esezibhanqa nabantu bezwenza izinto wathi uPaul Paul ngamelana naye ngamqonda ngqo kepha ekufikeni kwami uKefas eAntioch ngamelana naye ubuso nobuso ngokuba wayenecala ngokuba bengakafiki abanye lento lena yaziwa umhlaba wonke umuntu ofunda iBhayibheli eyizona ngishoyo ibhalwe phansi lento le lalela ibhalwe phansi ayikho into efihlakeleyo ekungcweleni hayi ukuthi siyahlambalazana no amanga usathane ufaka umoya wempakamo ukuthi umuntu angafuni ukuvuma ukuthi unephutha lalela mina mengikhuluma into eyiphutha mengivezelwa ngiyathanda ukuxolisa ngoba ngisuke ngazi kahle ukuthi angeke ungisize ukuzikhohlisa mina ngithi hayi phela mina uNkulunkulu wambulele mina iBhayibheli nina nazi lutho kuyobe sengifile mina Yes, Lord Jesus. ngirong fanele ngivume ukuthi ngiyabheda ngicele into ethelelo hayi mina kuphela uNkulunkulu kakhulu ukuba njengoba ethi ke uma ukuthi wenza kahle kubafowenu wenza kahle kumina uma wenza kabi kubafowenu wenza kabi ngisho kumina so angikwazi ukuthi ngizomalanga ngizikhukhumeze kunina mina ngiyilutho mina ngiyazazi angiyilutho futhi kakhulu lokho nje ngiyakuvuma but akungenzi ukuthi ngivumele amanga abuse umhlaba okaNkulunkulu nakho kokuphakathi le Bhayibheli leli sinikelwe lona akekho umuntu owazi uJesu ngaphandle kweBhayibheli so singazikhohlisa nje bazalwane siqinisa amakhanda sikhulume ngemizwa but ke iBhayibheli egcineni lona lilungile ngeke liguqulwe imina noma uwena noma ubani iBhayibheli somele sishumayele ngalo njengoba kuthiwa ke sinikwe lencwadi le yonke into ebhaliwe sibhalela ukuthi sifundise ngale ncwadi le sofundisa ngayo ukuze kube sekupheleni komhlaba ukuba uJesu uthi uma kwenzeka nabakhethiweyo bayakukhohliswa but ngenxa kaMusa kaNkulunkulu lezo zinsuku lezo ziyoncishiswa for bona ukuze akwazi ukusindisa labo bakhethiweyo ukuba vele usathana usemsebenzini usebenzela nje ukuthi yonke into ezibiza ngoKristu ikhohliseke ingakho ethumela abaprofeti bamanga abaningi yabona nje ombhoro bayatrenda kofesi badumile khona efundisa umsangano khona ukupulpit ebheda ngangibuke enye ivideo yakhe phethe isiphambano uhambe emgaqweni uyabona izinto abantu abazenzela ukubuka yona manje ngathatha isiphambano ngihambe emgaqweni ngiphila kahle lekhaya uthatha isiphambano uthi ngoba naku ulandela uJesu akakhulumi ngokuthatha ukhunu utshwala uthi thatha isiphambano sakho ungilandele akhulumi ngesiphambano sangempela isiphambano impilo yomnqamlezo njengoba bethele isiphambanweni wafela khona kepha wavuka ekufeni wavuka ngokomoya so lo moya lo iwona isunikiwe ukuthi silandele uJesu Amen. so ijoka lika Jesu izwi lakhe kumele silithwale ngoba lona lilula yena kuphethe lento evakelo kuba emise emgaqweni bamshutha ivideo uyachaza ukuthi ke njengoba bembethela bekhuluma ukubi ngaye ngoba waye esikoleni ephethe ubhushu noma ucelemba wayeyela ukuthi mekwenzeka bevala vule ngawo ubani wena uphethe nebodyguard eliphethe inhlokohlela yesibhamu na uphethe uyasabisa nje ivideo iyakuveza usabisa abantu ufuna ukubagenca othisha mase uzothi wena isiphi isibonelo osivezayo kubantu yabona abantu abanjengo ombhosheri abantu yabona genge lethanda ukuthi ama channel abo ama podcast athole ama views nama likes basebenzisa abantu abanjengabo so bayafika bababize bezoba interview mina mase banginterview ngabe ngiphethe iBhayibheli besikhuluma ngithi lethi iBhayibheli besikhuluma ngithi iBhayibheli le ndaba zamahlaya labo pastor laba bama fake labo pastor laba abawufukwe nezimpisi bathandelwa ukuthi bona ba entertainer ngiyona entertainer mina angibizelwanga ukuzo entertainer angikhuluma futhi ngokuhlakanipha kwami ngikhuluma njengoba izwi lingiyazi izwi lona elilungisa abantu angabe ukulungele ukuthi uJesu bebuya manje uzobhekana naye umbuzo wami lo banika incwadi eZebho 2:38 sishumela ivangeli okuphenduka egameni lika Jesu Kristu kulabo baphendukayo mebezwa izwi lithinta inhliziyo zabo kumele babhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu njengokusho kwembhalo bangene ngaphansi kwamanzi
bese behlalela isiphiwo sikamoya oyingcwele. Wathini uPetro? Phendukani, Phendukani. yiloyo naloyo abhabhathizwe Yilowo nalowo wabhaphathizwa. egameni likaJesu Kukho Kristu, ukuthethelela kwezono zenu. khona niyakwamukeliswa, Isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wayala wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Uma ukuthi wena usufuna ukuphila impilo yobungcwele njengokusho kweBhayibheli, usufuna isicelo imbhalo, uza kusithinta kule mniningwane oyibonayo kwi-screen. uNkulunkulu evumile uza kuyenza indlela yokuthi wena ungene emanzini egameni likaJesu Kristu, ukuze ke uqale uphile impilo njengokusho kwembhalo. uJesu Kristu uyinkosi. Bona bonke abantu abanemibuzo mayelana neBhayibheli uzophinde futhi wenze njalo. Usithinte kule mniningwane le eyibonayo ku-screen, email address noma phone number noma WhatsApp. Labo abafuna ukubhabhadiswa kakhulu sikhuthalele bona ngoba impilo zabo sebezinikele kuJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi, sithi uNkulunkulu aqhubeka aniqine, siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile. Sicela umkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga. Siyabonga Nkosi iqiniso lakho, siyabonga ulizwi wabasenyameni, wakhazimuliswa inkazimulo yakhe, wakhazimuliswa izwi lakhe elingeke laguqula umuntu. Siyabonga Nkosi kuba yonke imibhalo isikhomba kuwena Nkosi uJesu, yonke imibhalo ifakazela ubuhle bakho nomusa osenzele wona singabantu, ukhombisa uthando lwakho Baba wethu sezulwini. Malingcolise lakho igama, siyacela Nkosi ususe konke ungaqondi na yonke inkwethu nokungazi nokuzenzisa ezinhlizweni zethu nasezimpilweni zethu ngezwi lakhe linamandla Nkosi, elicije ngaphezulu kwenkembe, ecije enhlangothi zombili. Malihlabe lihlukanise Nkosi, limbule ukulunga nokukhanya okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu manje naphakade. Amen.